straight ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukile khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenza kanje like ivideo ebese ke uya subscribe ekuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubekela ke nje ama transfer umazi kuyiBetway Premiership kunomfana okubikwa ukuthi ke ungumfowabo omncane we-TLB umbekezeli Mbokazi igama lakhe uQophelo Zanathi Mbokazi ekuthiwa ke uyibonakalise kuyona ke i-Engine Cup laphana ke eThekwini kubikwa ukuthi ke ama club amakhulu kuBetway Premiership esingabala ke Orlando Pirates, iKaizer Chiefs kanjalo ke neMamelodi Sundowns ekuthiwa ke lama clubs are interested kuyena ke laphana ke uQophelo Zanathi Mbokazi odlala as i-left side center back kuthiwa ke Orlando Pirates ke imfunela ukuthi ke imsayine kuyona ke iMDC yayo ke Orlando Pirates kanjalo ke neKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns womabili ke lama club naye ke ayamfuna lo mfana ke odlala ibhola elifanayo nalayo ke iTLB ekuthiwa ke nawo ke impela interested ekuthenini ke amsayine lo mfana ke ophuma ehluhluwe ongumfowabo omncane wakhe ke laphana ke umbekezeli Mbokazi esithemba ukuthi ke umfoka Mbokazi esombona ke mhlambe ke esayinwa ke ngelilodwa elalamaqembu amathathu kuyiBetway Premiership naye ke simfisela inhlanhla ukuthi ke impela ke abe nempumelelo kulona ke ibhola lezinyawo. Iyona update engiyiphethe njengamanje like ivideo subscribe kuyona ke i-channel mina nawe ngizohlezi ngikhona la engulethela ke ama transfer news kuyiBetway Premiership. Okwamanje ke ivideo ethu asibambe la nisale kahle.